أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Ngicela u-Allah umdali wethu sonke abusise ukufunda kwezwi lakhe. Egameni lika Allah onomusa onesihawu, ngicela u-Allah umdali wethu sonke angivikele avikele nawe kusathane ongathandwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukuthula makube kini nonke nomusa nezibusiso zikamdali zibe nani. Bafowethu lana ngithinte indaba enkulu. Umdali uthi asisho ngomlomo, sikhulume ngomlomo. Qul yisho, khuluma ngomlomo wakho uthini? Allahu ahad. Ngu-Allah munye, u-Allah munye, u-Allah munye. Allahu samad, u-Allah ozimele, ongadingi lutho endalweni yakhe. Thina yonke into siyidinga kuye. Yithina esidinga usizo lwakhe, yena akadingi lutho kithi. Wena ke othi u-Allah umdali unendodana, wena ke othi uJesu unguNkulunkulu, awulalelisise kahle. Nawe wena mbukeli obukele, umlalelele umfundisi wakho noma umvangeli wakho noma umdikoni wakho noma umbhishobhi wakho noma umshumayeli wakho, umlalelele, umlalelisise, umchazele lento le ngikutshela yona manje. Lalela ke. Lam yalid, akazali, walam yulad, akazalwanga, walam yakun lahu kufuwan ahad. Uzwile? Igaba ezintathu ezahlukene. Endalweni yakhe ayikho into efana naye. Lam yalid, akazali, walam yulad, akazalwanga, walam yakun lahu kufuwan ahad. Endalweni yakhe kuyo yonke into ekhona ayikho into efana naye endalweni yakhe, ngoba yena munye uzimele. Umdali uthi masisho njalo. Wena uthini? Umdali wakho uthi wothi u-Allah umdali wakho munye uzimele, akazali, akazalwanga, endalweni yakhe ayikho into efana naye. Wena kosandinda le kude ngaphandle kwesibaya, buya ubuyele ekhaya, isikhathi sisekhona. Mfune umdali wakho, xhumana naye, ube nobudlelwano naye esenokutholwa, ngoba akukho ukuphenduka ngale kwethuna. Awulalele kulalelisise. Ngivule incwadi la kaNumeri 23, Numeri 23 noma Numbers 23 iverse 19. uNkulunkulu akasiye umuntu ukuba aqambe amanga, nandodana yomuntu ukuba azisole. Ushilo angayikukwenza na? Ukhulumile angayikuphelelisa na? uNkulunkulu akayena umuntu ukuba aqambe amanga, nandodana ukuba azisole. Numbers, Numeri 23 iverse 19. Lalela ke. Bese ke uya manje ku-Isaya, u-Isaya 40 iverse 6, Isaiah 40 verse 6. Izwi liyakhuluma lithi memeza, njengoba simemeza nje. Kusho uNkulunkulu uthi asimemeze. Lalela ukuthi simemeza sithini? Memeza. Ngathi ngiyakumemeza
Ngiyakumemezani na? Inyama yonke ingutshani. Inyama yonke ingutshani. Geqa indlebeke wena osakhonza abantu abaphila emhlabeni abayinyama. Ulalelisise. Inyama yonke ingutshani. Bonke ubuhle bayo bunjengembali yasendle. Inyama yonke ingutshani. Bonke ubuhle bayo bunjengembali yasendle. Utshani buyabuna, imbali iyavuthuluka, ngokuba umoya kaJehova uyaphephetha kukho. Impela abantu bangutshani. Utshani buyabuna, imbali iyavuthuluka, kepha izwi likaNkulunkulu wethu limi kuze kube phakade. Wena-ke okhonza lo Nkulunkulu omkhonzayo, wena-ke okhonza ushembe wakho ungutshani, uzobuna njengembala uvuthuluke. Wena okhonza uJesu ungutshani, unjengembali, uyobuna ngelinye ilanga avuthuluke njengembali. Nawe wena okhonza uLikhanyane kanjalo, nawe wena okhonza uMndise, nawe wena okhonza uRhadebe, lo mkhonzayo, nawe wena okhonza idlozi, nawe wena okhonza inyanga, nawe wena yonke into oyikhonzayo ngaphandle kaMdali wakho ingutshani. Ngelinye ilanga izovuthuluka, izobhubha. Lalela-ke. Same Isaiah 40 iverse 18. Niyakumfanisa uNkulunkulu nobani? Nimlinganise namuphi umfanekiso na? Nina-ke nilinganisa uNkulunkulu noJesu. Lalelani nilalelisise. Nimlinganise namuphi umfanekiso na? Yisithombe yini esibunjiwe, yisisebenzi sanamekwa ngegolide, ngumkhandi sancibilikiselwa amaketanga esiliva na? Umbuzo, phendulani nina enifanisa uNkulunkulu enithi unendodana, unabantwana, wazala uJesu uNkulunkulu. Phendulani nanku umbuzo. Bese-ke manje uyakuphi-ke encwadini kabani manje? KaJeremiya 10. Jeremiya 10 yokugcina, Jeremiya 10 iverse 11. Niyakusho kanje kubo nithi, kuthiwa sinitshele, lalela ukuthi sinitshele ukuthini ngalabo uNkulunkulu benu bamanga enibakhonzayo, ngalabo uNkulunkulu benu abamaphekula, abaniqolayo imali enibakhonzayo. Lalela ukuthi kuthiwani ngabo. onkulunkulu abangenzanga izulu nomhlaba. Jeremiya 10 verse 11. Lo nkulunkulu wakho wena omkhonzayo ongenzanga izulu nomhlaba uyamazi wena. Onkulunkulu abangenzanga izulu nomhlaba labo bayakubhubha emhlabeni nangaphansi kwezulu. Labo nkulunkulu bene nibakhonzayo. Lo Jesu wena nimkhonzayo ngelinye ilanga mangabe wakwaba khona emhlabeni, njengoba hlale sintshela ukuthi uJesu akaze abe khona emhlabeni, umsangano nje nawe ukhandelwa amaRoma wanikeza esandleni wathi khonzani nangu uNkulunkulu okwenziwa nani niyamkhonza. Yena lo nkulunkulu wenu loyo ngelinye ilanga uyobhubha noma esengaphansi komhlaba uyobhujiswa, ngoba kadalanga zulu kadalanga mhlaba. Lo nkulunkulu wena ushembe nimkhonzayo ngelinye ilanga uyobhujiswa, abhubhe naye, abhujiswe ngisho eselele ethuneni, ngoba kadalanga zulu kadalanga mhlaba. Lo Likhanyane nimkhonzayo, lo Mndise nimkhonzayo, lamadlozi eniwakhonzayo ayabhubha, abhubha phambi kwenu. Bangaka abaholi basekuphakameni bamaNazaretha asebebhubhile, kodwa niyaqhubeka nokubakhonza belokhu bengasekho. Nikhonza abaphilayo, nikhonza abangasekho. uJesu kusho nina amaKristu nithi wafa, kusho nina nithi nina uJesu wayephila emhlabeni kodwa niyamkhonza nina, kusho nina uzobhubha ngelinye ilanga. Uma ngabe naye wakwathi nimkhonze noma eselele ethuneni lakhe uyobhujiswa. Lo Rhadebe nimkhonzayo mayiselele ethuneni uyobhujiswa, uyobhubha kulo mhlaba, uyobuna avuthuluke njengembali. Lo Mndise wena nimkhonzayo wabhubha sekuphethe indodana yakhe naye izobhubha. Lo Likhanyane wena nimkhonzayo wabhubha nayo eGenesise Likhanyane namadodana akhe la aphethe azobhubha naye abhujiswe mayifika ngaphansi komhlaba. Vulani ingqondo-ke bantu bakithi. Vulani ingqondo bantu bakithi. Nayi ngifunda yona nayi. Vulani ingqondo. Ayikho lento yalabo uNkulunkulu benu laba bamanga enibakhonzayo.
umdala uthi phendukani nihambe eqinisweni nimkhonze ngokweqiniso, niyeke lamampunge la, niyeke ukudukisa abantu, niyeke ukushumeza abantu amanga, ngoba niyizimpisi ezigqoke izikhumba zezimvu, nidukisa abantu nazi. Sengathi umdala angazivula ingqondo, asivula amehlo, silibone iqiniso ngalabaphathi laba abayizimpisi egqoke izikhumba zezimvu, abasikhohlisayo egameni likaNkulunkulu, bethi basiholele endleleni eqondile kanti basiholele egeheni lomlilo, basiholele esihogweni. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.